Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Ikhulunyelwa phansi indaba yesilomo somculo kamaskandi igcokama elisha okuthiwa lisehlazweni lokukhulelisa umfazi womuntu okusolo ukuthi selinesikhathi limshendeza bembawulisa ngokuthi wesifazane ungumlandeli omkhulu walo. Umthombo othembekile osondelene nodaba uhlebelwe isolezwe ngesonto ukuthi igcokama lithumele imenenja yalo uSimphiwe Masondo ukuba ayosheleza kumyeni wenkosikazi elisolwa kuyo. Imizamo yokuthola lwesifazane ayiphumelelanga kuze kwafonela nasesiteshini asebenza kuso inombolo ingangeni. Kuvela ukuthi lwesifazane abuye azibize ngegcokamakazi ugane khona ngakubo kwegcokama kwahlabisa emdletsheni isigodi. Uyisishabasheki somlandeli oyinduna yabesifazane abathanda umculo wegcokama. Ungowesine esithenjini somyeni wakhe owuthisha kwesinye sezikole zendawo. Kuvela ukuthi igcokama lizama konke okusemandleni ukufihla ukuthi lifohle isibaya sendoda. Umthombo uthi kubonakale ingxoxo kwi-WhatsApp phakathi kwegcokama nesifazane bencomana ubumnandi ekamerweni bethi nengane yabo inhle. Kuthiwa lwesifazane uyiphoyisa esiteshini umbombo futhi igcokama beligqiqa khona lifike likhokhele indawo yokulala khona bashendezane kuyo. Umthombo uthi kubonakala uMasondo ehamba ngepholo ngesonto efika kulo muzi wahlala isikhathi eside ngaphakathi exoxa nomnumzane wakhona. Igcokama lithintwa ngalolu daba livumile ukuthi lizwile ngodaba kodwa into ekhulunywa nje ibhalwa naku-Facebook. Kungenzeka ukuthi kufana amagama basho elinye igcokama ngoba abanye abalandeli bami abaswenkayo bayazibiza ngamagcokama. Ngizwile noMasondo ekhuluma ngalolu daba naye ethuluzwile ezinkundleni zokuxhumana uchaza igcokama. uMasondo ebuza ngalolu daba uthe uyezwa kukhulunywa ngalo bembuza nakwi-Facebook. Ngibonile umuntu esho emgagula ebhalile engibuza ukuthi ngihambe kanjani ukuyophesha amacala. Anginankinga-ke ngoba ngiyamazi uthanda izindaba uzenza umama, kusho uMasondo. Umnumzane Empilo Dlamini oganwe yinkosikazi okhulunywa ngayo uthe babone noMasondo kodwa wangachaza kakhulu ukuthi bebexoxa ngani. Ngesikhathi ethinta uqale wathi ucela ukubuya athintwe ngesinye isikhathi watholakala waphinde wahlehlisa wathi ucela ukuchaza kahle ntambama. Ugcine etholakele wachaza ngoMasondo nokufika kwakhe. Ayikho inkinga uma lo mfana efika ekhaya. Ngiyazi ukuthi ujwayelene negcokama kodwa uMasondo uyisihlobo sakithi. Mina ngingumuntu ongathanda ukuxhamezelela izinto, ngithanda zilandelwe kahle, kuchaza uDlamini. uDlamini uvumile ukuthi umkakhe unayo ingane esencane futhi ungumlandeli omkhulu wegcokama uyasivela ngomaskandi. Umthombo umile ekutheni lolu daba lukhona lushayelwa phansi ngoba noDlamini usaba ukuthi luyamhlambalaza endaweni.